Bosisi abasemakhaya. Go deep. Ningasondela eduze No, kwakhe. no, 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 cha siyabonga. Hawu. Sikhonza inkosi. Uyabasaba futhi. Uma ukhona umjolo ongazela wona, sorry. Waqabula. Cha ncekwayo. Utshero ngeke sikuphiwe ukuthi izinto zezo zimnandi. Ithi imina noZimkhithi esingcwele iDurban yonke. Emthomoyeni nje uchaza ukuthi amukho ombonayo lapha. Jesu inkosi. Amen. So uma ukholwa, take your time. Make sure ukuthi lento yokukholwa it is isinqumo sakho. Number 2, awu influence abantu. Number 3, take your time masufika ekholweni. Usungamthega kumuntu mhlawumbe wake wezwe ukuthiwa ngithandana naye, mhlawumbe nawe uzokutshela ukuthi shuthi so. Umncwako uqabula. Cha phela manceke mawusuthi uqabula ngathi ilonqa. Kumnandi mfethu. Hawu, Bayasho vele ukuthi kumnandi. amen. Noma umuntu engakaze eshele but uyakwazi ukubona umuntu ithi mina. Noma umuntu engakaze eshelwe ya ku inbox but uyakwazi ukubona ama motive angaze ngishele futhi. Kuyalimaleka bafethu. Bahetha. Ya kuyalimaleka Awukazi uphethe. Ngoba awukazi. cha nami Awukazi futhi ukuthenga. bangase kube khona usister in Christ okathi waka inbox wayimini Akaphumela ubani. hayi akaphumela obani Kodwa kumnandi njalo. kwabakwaziye kubunandi Kodwa zake. hayi zange la ensindisweni Ya. kunezinto noma kunabantu ongathi mawuzola nabo bekususe endleleni sengithi ke mina Jero bekise kulobo bumnandi obunye obungekho la. Siphinde sinamukele futhi ku Loud Note ku season 3 siphindela sathi ake siqhubeke nohlelo lethu lomnandi lapho khona sithola khona abantwana bakaNkuluNkulu besichazela ngohambo labo bephinde futhi besitshela ukuthi kule journey yini enzima yini eyinkinga. Angihambi ke ngedwa ke ngihamba nodadewethu uZimkhithi, mina ngiyihosta entsha sha lapha ekhaya, kodwa ke ngihamba nodadewethu uZimzim awusuka amadoda uZimkhithi nguJeremiah ngwamakhanya Sibongo uJero. Yebo Nkosi yami, dadewethu Zimkhithi akusiphinde samukele kuwe lapha endlini zethu zaka Loud Note. Ngiyanibingelela bazwane egameni lika Jesu Kristu. My name is Zimkhithi Mthathambi and welcome to season 3 of Loud Notes Unplugged Music. Yeah. And we came back with a bang, hey? Hey, Hey, hayi siyakhala. phela siphuma kuleyana edlule. Hey, bezibuya kakhulu kuleya edlule. Ngabusasho. Namhlanje sinesihambeli sethu uNtobeko Kazingelwayo. Ndlovu. Yebo. Welcome to the show Butwami. Siswami asibingelele kakhulu egameni lika Jesu mfowethu Jera sibingelele nababukele emakhaya. Amen. Igama lami nguNtobeko siphesihle Ndlovu ngokwaziwa ke inkundleni zokuxhumana uNtobeko Ndlovu Kazingelwayo. Umntwana kaNkuluNkulu osindisiwe iminyaka ke ngina 26 years ngiyakusho nje lokho ke Alright. angikunanazi ngiyacawuthi nje into eyaziwayo ngisuka eStenga kwaDukuza kwazi ukuthi kwaDukuza endaweni yaseNtshawini ngokusizwa uNkulunkulu ke ngingapha eThekwini ngokomsebenzi. Yes. Okay. Yes. Umuntu kaNkuluNkulu, umuntu wasezulwini. Awu siyajabula kakhulu ukuthi namhlanje sinomuntu kaNkuluNkulu uGatsheni. Nesesimbona lapha enkuleni zokuxhumana Nkosi yami abuya afake nesikhindi kodwa ke asikho lapho esikhindini sakhe Nkosi yami, iman of God, imene yeWinders. Umuntu kaNkuluNkulu, Tata. Alright kodwa. Ngiyaphila mfethu, ngiyaphila inkosi sasigcinile. Ngiright kakhulu umuntu kaNkuluNkulu. Siyabona. Siyafisa ukuthi sazi kabanzi ngawe, uphinde uthi ukusichazela futhi ukuthi usuka phi noNkulunkulu uhambe naye wazi wafika phi njengoba ula manje usuka kuphi nendawo noNkulunkulu omkhonzayo noma mhlambe sethi nje umamngelene noJesu. Kancane nje na ngikhulele ebandleni elisindisiwe ekhaya kusindisiwe ugogo umfundisi
ngakhulela ke ebandleni kwafika la khona isikhathi nami ngiyibona lento entindisa ukuthi into ephilayo ingangisebenzela ngase ngamkhetha uNkulunkulu ebuncaneni bami siyazi ijeni yomuntu okhulele ekhaya lisindisiwe ukukholwa kuba impilo yasekhaya yes uhamba esikoleni ama SCO ya kwafika khona 2012 ngenze grade 9 kwafika la khona ngisithatha khona isinqumo sokuthi no ngiyamthatha uJesu abe inkosi nomsindisi empilweni yami uhamba noJesu ke wonke ama stages from Sunday school singena kuma teenagers kubantu abasha kumusa ke kaNkuluNkulu kwafika la khona la isengikhona njengamanje ekhambeni noNkulunkulu la khona ebandleni ngicotshwa njengomvangeli ukugcotshwa kwami njengomvangeli ngicotshwe last year. This is interesting. Passing. Where's Mkhithi? Yeah. Kunento ayikhulumayo yokugcotshwa. Yeah. Gcotshwa man of God. Ugcotshiwe. Gcotshwa umuntu akuru kumbhiqa lo. Nkosi yami. Hey ubhiqi emazulwini. Hayi. Ubhiqiwe ke ngokuthi abe umvangeli wezimkhithi. Okay. Uyizwe leyo? Ngizwe kahle. Sho ukuthi ingceke eshaya isono. Sure. Jesus. Hayi. Sho ukuthi ingceke eshaya isono le. Uyashaya isono mntaka Nkosi. Sishumayela kuyintando kaNkuluNkulu. My God. Sishumayela kuyintando kaNkuluNkulu we make sure ukuthi uma sizoma phambi kwabantu asishumayeli intando yethu but uma umshumayeli uyabuza kuNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu uma ngiyoma phambi kwabantu yini ofisa ngideliver ngoba I truly believe ukuthi when we are going to minister the word of God kubantu uNkulunkulu usuke eyazi into abantu abayidingayo kuleso sikhathi leso so angeke ngithi ngiyashaya isono ngathi ngigibele epulpit ngithi hayi ngiyoshaya isono no kuya ngoNkulunkulu ukuthi ngalelo suku yini afuna ngidlulise ebantwini bakhe. Oh hayi ngiyakuzwa kuphela umuntu umvangeli kuye kuthiwe umuntu oshaya isono omentabeni athi kuyekeni ukuthi hey thatha uJesu wena mhlawumbe ngokuhamba kwesikhathi sibonile ukuthi ukushaya kuphela singalungisi kusilimazile ngoba sibashayile abantu sabashaya kodwa manje umbuzo uthi sibalungise nini ngoba ekubashayeni kwethu abanye sibashaye bay disqualify bona ngezwi likaNkuluNkulu sithena sina siyavangela kanti sesiyabalimaza so ngiyacabanga ukuthi sithe uma singena kulento sathi uNkulunkulu asibe ngabantu abazolungisa more than ukushaya noma ukukhipha abantu endlini kaNkulunkulu so siyawubonga umusa kaNkulunkulu othe mesingena kulento sangangena nementality yokuthi sizoshaya noma sizolimaza kodwa sangena nento yokuthi sizowakha umzimba kaKristu ngoba uyabona uma sengigibele epulpit sengizoshaya umbuzo uthi lo engimtshelile ukuthi uyisoni akaphume ngaphandle akathanda uJesu uma ephuma ngempela efela ngaphandle ngizothini ngoba ukhishwe yimina so angicathi umsebenzi wethu kakhulu as much as ukuvangela ukuletha ngoba umsebenzi womvangeli ukulanda imphefumulo yes ukulanda imphefumulo ngaphandle but sesimuvile okuyilandeni ngaphandle kuphela but sesithi sesivangela khona nangaphakathi ngoba asaphumi kuphela nangaphandle ngoba nalabo abangaphakathi bayadinga so uma sizovangela ngaphakathi kumele sibalungise labo abangaphakathi singabakhiphi kodwa behlale ngaphakathi. Ushilo, you said something here ukuthi wakhulela ekhaya kholwa kulona and sinenkinga abantu abakhulela ekhaya njalo yabo because abanye uthola ukuthi abazange bayamkela inkosi. I want you to take us through that ukuthi uyamukela kanjani inkosi. Thank you siswami for lo mbuzo. I challenges nayo kakhulu ukuthi baningi abantu abakhulele esontweni. Umuntu waba igundane lasesontweni. Umuntu wadla isidlo engakaze mamukele uJesu. But I think lento ithi ukukholwa must be your own decision. Ukukholwa maybe nje ngisho thina siqale siseyingane lapha ngasekhaya. Besithi mesibuya esikoleni. Siyomisa itende la plastic. Saku plastic siyakhonza it was our life ebuncaneni bethu ebunqobeni bethu lento yabo lento yokukholwa it was our life it is our life bekuyimpilo yethu sayithanda lento sadinga ukuthi uma lishonyayelwa ivangeli siyibuke ubuke ukuthi ke liyashonyayelwa ivangeli mina ngikuphi
nevangeli yasi isihlaba ke noma ke ngithi yasingihlaba ke lento yokukholwa noma lento yokusindiswa bekungelula ngoba bekulindele ubuzwa kuthiwa ukusemncane lokhu uzowa ya into izwayo nje lekuthiwa hayi usemncane lo uzowa nenza into yabantu abadala nisebancane kakhulu ilanguage khona ke emphakathini uma ukhona but ke mina ngafika lapha esinqumeni khona ngibona ukuthi okay ugogo uyikholelwa yena ngiyesontweni mengiyesontweni yes uma ngiyesontweni iqala ngangiyela ukuthi ugogo uthe asihambise esontweni kodwa kwafika la khona ngithi ngizoya nini esontweni njalo ngenxa kagogo angiyithathe lento ngoba ngalizwi izwi likaNkuluNkulu likhuluma nami angiyithathe lento ngisindiswe ngingasenzeli ugogo but sengenzela ngicathi ukusindiswa kwami kufike la khona engibona khona ukuthi no akumele kube into kagogo le akube into yami then ngase ngamamukela kuJesu. Okay. Take us through the whole process for someone who doesn't know ukuthi wenza kanjani wemamukela uJesu uKristu wenza njani. Uma uamukela uJesu I think kumele uwenze sure ukuthi kuba isinqumo sakho osithatha individually so. Okay. Ulizwi izwi likaNkuluNkulu likusebenza wena. Kunento ejwayele ukushiwa abefundisi maybe alcohol ukuthi ungabusabuka umngane wakho. Into yokuqala yokusiza ngoba uma uamukela uJesu uma ungakholwa maningi ama challenges obhekana nawo. So into yokuqala ekusiza ukuthi ukwazi ukuma esinqumeni sakho ukuthi lento ibe individual choice. Wenze sure ukuthi noma ngasekuthiwani isinqumo engiyithathela mina sona ngingabe influenced ngabanye abantu emaceleni. So mina ngicathi lento yokukholwa number 1 kumele wenze sure ukuthi kuba isinqumo sakho. Number 2 understand ukuthi as much as kuyisinqumo sakho ngeke kube lula endleleni. Azoba khona ama challenges ngoba vele usuqala impilo ongayazi impilo entsha. Obalekile ukuthi number 3 uzame uqala kuma basics. Uzame ufunde ngazi ngabe ufunde ama foundations okukholwa. Uma ukuthi ngenza example uma ukuthi ufika insindisweni ukwazi ukuhlabelela. Ngiyak-advise mina ukuthi awukuthi uhlala noma unyaka ungayi phambili. Ufunde ukuthi ekukholweni kwenziwa kanjani ngoba uzothi mawusindiswa namhlanje uyinikela ebandleni bekubona ukuthi uyacula sebeyakuthatha the following month usuyi-worship team usuyi-worship kunezinto oyimisile along the way. Awuthathanga isikhathi wahlala noNkulunkulu mhlawumbe kunezinto osahilisha kuzona odinga ukuthi odinga ukuthi uNkulunkulu aqale kusebenze kuzona manje ufike lapha ukuba yi-worshiper because uma usulapha kuyi-worshiper kunama challenges ozofacana nawo ezinto obekumele uyifunde usakuma foundations okukholwa. So uma ukholwa take your time. Make sure ukuthi lento yokukholwa it is isinqumo sakho. Number 2 au influence abantu. Number 3 take your time masofika ekukholweni. Ungajaha ukuyobamba imic ungajaha ukuyoshumela. If it means you take 1 year 2 years but thatha isikhathi ufunde yonke into. Funde izwi likaNkuluNkulu, funda umkhuleko, ufunda iprayer and fasting sizokwazi ukuthi zikumaintain lezo zinto. Alright. Bodwa ngiyakuzwa ukuthi uthi ukhulele kusiyami ukhulele ekhaya elikholwayo. So uma ukhulela ekhaya elikholwayo iziphi izinto ozibonile ngobuhle bukaNkulunkulu? I think number 1 ukukholela ekhaya elikholwayo kuma izinto ezinhle. Izinto ezinhle ezokuthi number 1 sazi ukuthi altar lilodwa esikhuleka kulona. Ngicathi it's the beauty of ukukhulela ekhaya elisindisiwe. Well ngikhulele ko ekhaya esadini la my father's side. Ngapha ekhaya baya kwenza lokho kwenziwayo but ngaba nenhlanhla ukuthi ngokhulisa ugogo ngafika ensindisweni. So I think ukuba nealtar elilodwa kuyakusebenzela ukwazi ukuthi uma kunento ephumelela empilweni yakho noma uma kunento engahambi kahle empilweni yakho iliphi altar okhuleka kulona nanokuthi imuphi uNkulunkulu ombizayo
ubumnandi bokukhulela ekhaya noma ubumnandi bokukhulela la evangelini ukuthi kunezinto eziningi ovikeleka kuzona. Kunezinto eziningi uNkulunkulu akuvikela kuzona, uthola ukuthi ubungayithola usukuzona ebuntwaneni. Siyazi abantwana bahlaseleka kakhulu. So uma uzokhulela ekhaya lokholwa kunezinto eziningi, kunemkhuba ongayenzi wena eyenziwe esikoleni, eyenziwe emphakathini, kunemidlalo nezinto nje wena othi ngoba ngiyakholwa ngumntwana kaNkulunkulu, noma mhlawumbe usuku ungakayi understand 100% lento yokholwa, but uthi ekhaya kwenziwa lokho. So ngiyacabanga ukuthi ukukhulela ekhaya nalokuthi akungididanga, ngoba ngisho ngafika umuntu manje engitshele enye into, ngiyayazi impilo yasekhaya. Ngeke umuntu esangidida manje ngenye into ngoba ngiyayazi into engikhulule kuyona. Engisakuzuzile entsindisweni ngomusa kaNkulunkulu. Amen. Engisakuzuzile entsindisweni, number 1 ukuziphatha kwami. Ivangeli lifike la ngenza lo muntu engiyena namhlanje. Angicabanga ukuthi ngabe nguyena lo muntu engiyena ngaphandle kwevangeli. Angiyazi enye impilo engabe mhlawumbe ngiyayiphila ngaphandle kwevangeli. Kodwa ke into eliyenzile ivangeli lifike la ngiqoqa la ngenza lo muntu engiyena namhlanje. So I think ama benefits evangeli ilawa ukuthi namhlanje ngumntwana kaNkulunkulu okwazi ukuma ngishumayele noma ngikhulume ngeindaba zikaNkulunkulu, ngoba ivangeli lingiprotectile ezintweni eziningi. Mawubuka abafowethu abangangathi ziningi izinto ababhekene nazo, ziningi izimo abadlula kuzona, but nje mina ivangeli likwazile ukuthi lingigcine ngize ngibe mngaka ngilo muntu engiyena. Ukululeka umuntu omusha osibukele lapha ekhaya njengamanje osentindisweni ungathini kuyena? Number 1, kulesi sikhathi esiphila kusona kubalekile uma umuntu omusha ube ne doctrine okholelwa kuyona. Alright. Entsindisweni kunemfundiso eziningi. Alright. Si adapta ezitayela eziningi. So if ufuna ukusurvive kulesi sikhathi esikusona njengamanje, it's very important iba nento okholelwa kuyona. Ukuthi noma ngase kuthiwa kufika ini ayikwazi ukukunyakazisa kulento okholelwa kuyona. Number 2, know yourself. Iba nento okholelwa kuyona. Number 2, know yourself. Ngoba lento izokusiza ukuthi uma usuyazi into okholelwa kuyona, if you know yourself who you are, kunezinto kuneyindawo kunezinto othi mina I do not go, I do not enter la, because I know who I am. So umuntu nje umuntu omusha osentindisweni njengamanje yenza show ukuthi une sound doctrine, into okholelwa kuyona, angeke kube lula ukuthi abantu bekushifte kuyona, and then you know yourself and then you believe in your God. I think it's very fundamental ngoba ziningi izinto ezikhona nezenzakalayo njengamanje. Yes. Okay. Ubugcina kanjani ubusha bakho entsindisweni? Nkosi. Imnandi ke leyo. Yeah. Imnandi leyo. Ngifuna ukuzwa kahle. Number 1, into esizayo Alright. uma ufuna ukuphila impilo, iba nebandla. Okay. Yeah. Iba nebandla. Yeah. Mawusu nebandla, ube nebandla elinezifundiso. Okay. Ube nebandla elinezifundiso, singashumayeli kuphela, but siphinde sibe nezimfundiso zokugrounda umuntu okholwayo noma umuntu omusha. So ekuyiphatheni kahle noma ekugcineni ukukholwa, into esenza ukuthi sigcine ukukholwa ingoba sinezimfundiso ezisenza ukuthi sigcine ukukholwa. Izimfundiso engathi noma kuvela ezinye izinto, but yazi khona into ethi noma ivela uthi no, I know what I know. I know what I know about Christ. Engeke isangishintsha mina kulento engiyiphila noma kulempilo engiyiphilayo. You read the word of God, awuhlukani
uma nje ufuna ukuba grounded awuhlukani neinkonzo ezikhulisanayo ebandleni likaNkuluNkulu. Okay. Inkonzo ama prayer and fasting awuhlukani neinkonzo mhlambe ngabe yinkonzo zabantu besilisa ebandleni you attend ngoba izona ezikwazi ukuthi zikufundise ukugcina ukukholwa nanabantu oyisurrounda nje nanabantu oyisurrounda nabo nabantu abaseduze kwakho uyakwazi ukuthi ukugcine ukukholwa ngenxa yabantu abaseduze kwakho uma unabantu abazobuye kulula ukuthi ube influenced abazobe bakwenzeni Bakwenzini? Nje. abazobe bakwenzeni uma unabantu nje abazobe bekususe kule ndlela yokukholwa kanjani Kanjani? la ekholweni bafethu la ekholweni singabantu abasha Yeah. iziningi nje izinto esizenzayo ziningi izinto esizenzayo mhlawumbe ungathi qaphu mhlawumbe balokubili ungathi yinani le othi siyayenza ensindisweni ekholweni yabo khona lobu mnandi lobu which one buka brother no sister Oho. egameni lika Jesu Oho. kukhona lobu mnandi lobu mnandi lobu bokushaya lezi zinto lezi ya manje bublo bomnandi ba brother no sister awukhulumi angikuzwa kahle Deep. khona lobu mnandi lobu basesime pulpit yabo lobu mnandi lobu sithi Jero lobe ngajoli osithini ngajoli lobu mnandi lo othi Singajoli. ubumnandi bokuthi ukuthi sithi singajoli cha ngithi mina ngizwa Jero ngithi mina la ensindisweni yeah kunezinto noma kunabantu ongathi mawuzola nabo bekususe endleleni sengithi ke mina Jero Ubumnandi. bekise kulobo bumnandi obunye obungekho la endlini yokukhona sengithi ke kuwena mfowethu ke yeah ubumnandi lobe esithi meshumela sithi ningajoli sithi ubumnandi bokuphakamisa amabhodlela kumnandi kanti ukujola cha hayi uthini kanti cha ngithi mina Jero breathe out ubumnandi yini Cause uthi ubumnandi. because wena uthe Yeah. ubumnandi umuntu wena uthe siyekisa ubumnandi ukuthi singajoli kuthiwa singajoli ubumnandi cha Jero ungangizwa Utheni kanti? angisho ukuthi ubumnandi ubujolo utheni kanti ngithi mina kunezinto la ensindisweni ongathi mekufika abantu abaseceleni bekwenzise lezi zinto ezithi mawuphuma la ensindisweni zibe ubumnandi ngaphandle zimnandi cha angisho ukuthi zimnandi Jero ngaphandle angisho ukuthi zimnandi ngaphandle Jero ungangizwa kabi mfethu Utheni kanti? angisho ukuthi zimnandi ngaphandle Jero balele emakhaya ukhuluma indaba zokuthi zimnandi ngaphandle zimnandi cha Jero asikho mnandi zimnandi ngaphandle Ngaphandle. ungajoli cha Jero. nokuphakamisa amabhodlela kumnandi phamisa amabhodlela mhlaba abakwenzayo Ngaphandle. mfethu bayakwazi ukuthi Ngaphandle. kumnandi ngaphandle kodwa ke ungajoli uthe kumnandi ngaphandle ho nizweleke uthe kumnandi ngaphandle sho nje wena mewuphuma esontweni uphumela ngaphandle uyojola cha tata Cha. kumnandi ngaphandle cha zimkhethe utheni Jera mfowethu si njengoba singabazalwane yeah ngeke sikufihle ukuthi sinabo abantu abangakholwa abakutshela ukuthi kumnandi kumnandi mfethu ho bayasho vele ukuthi kumnandi amen into eyisono Jera into eyisono izoba mnandi mfethu ngoba akuyona into okumele uyenze ngaphakathi and it's always going to be nice ngoba mfethu Jera izoba mnandi ngoba usathane izona zinto ayisondezayo noma asiheha ngazo ekutheni siphumele ngaphandle that is why ngithena mina ke ukuze usustain ukukholwa kwakho kudinga Jera ukuthi ube nabantu abaseduze kwakho kodwa abangeke bekukhiphela ngeke mfethu Jera ngeke sikuphiwe ukuthi izinto zezo zimnandi angazi hayi ngoba ngeke ngayitaster yazi ngiyafisa ukubuza umbuzo hayi ngoba Wajola? cha okay Okay.
Yes. Zimkithi. But Cha, Joy. Hayi. Jesu inkosi. Oho. Shothi wena zange. zange. Hayi zange mfowethu. Siza kahle. Hey. Hayi siyezwa. Hayi zange mfowethu. Kodwa kumnandi ukujola. Kwabakwaziyo kubunandi. Kwabakaziyo kubunandi. But Kodwa ngicela- zange. Hayi zange. Hayi. Buti Sexoxa ngenyila. so ixoxa ngenye ilanga leyo ebumnandi. Hey. Bayavuma kumnandi kodwa azajola. My God. But yini ekugcina uthokozile ensindisweni? Engigcina ngithokozile ensindisweni ukukholwa. Ukukholwa nokuba ne assurity. Ne assurity of ukuthi uma ngisensindisweni kunezinto ezingama benefits okukholwa. Into engigcina ubumnandi ensindisweni ukukhonza uNkulunkulu. Kunakho konke ayikho into emnandi ensindisweni njengokuhlangana nabazalwane sikhonza uNkulunkulu. So I think iyona into kakhulu esenza ukuthi siqhubeke simkhonza uNkulunkulu. Iyona into senza ukuthi kakhulu sihlale ensindisweni ukuhlangana nabazalwane ama benefits okukholwa nje. Njengoba ngichazile ukuthi ukukholwa kuyakusiza kakhulu ukuthi ugcine into kaNkulunkulu ngaphakathi kuwena. So into nje emnandi noma yama benefits okukholwa engijabulelayo kakhulu ensindisweni ukuhlanganyela kakhulu nabazalwane nokukhonza uNkulunkulu. Eziphi izimo ezinzima okwabhekana nazo nje ekukholweni njengomuntu omusha? Angifuni ukuqamba amanga. Yebo. Nkosi yami angazi ngakuphendula kanjani lo mbuzo. Asikho isiwombe empilweni yami engathi sake safika. Asikho nje isiwombe engathi mhlambe sake safika. Ama challenges engibhekana nawo mina empilweni yami kakhulu ensindisweni ama challenges mhlambe njengoba ngichazile ukuthi mhlambe ekhaya kacele ekhaya la komalume benza yonke into. Mhlawumbe ama challenges engibhekene nawo ilawo ukuthi ekhaya mekwenza umcimbi kumele ngibe khona kanjalo nokuyigcina ke nje umntwana kaNkulunkulu. I think that is not a challenge per se, but this is a fight. Okay. That we every day we keep on fighting ukuzigcina si ngabantwana bakaNkulunkulu sazi ukuthi siphilela inkosi. Kodwa kamba sikho isiwombe esike safika empilweni yami la khona mhlambe ngakungabaza ukukholwa noma mhlambe ngahlehlela emuva. No ngabe ngiqamba amanga ama challenges akanje ilawo nje amancane ukuthi kumele mhlambe ekhaya kunomcimbi kumele ngiuattende izinto kanjalo. All right. You touched on that and I would like to ask a question ukuthi wenza kanjani ke ku situation kanjalo whereas uyingane wendliwa la ekhaya khona umthetho la ekhaya kukhona umcimbi usindisiwe. How do you carry yourself? What do you do? Nakuse kuthiwa siyacela Ntobeko ukuthi wenza ukuthi, you know, wenza njani? How do you behave uyingane? Okay, ngicela ukwenza iexample ngale incident. Kwathi I don't remember who chair but kwakuzoba ne conference abantu abasha esontweni. Uma wenza umcimbi noma kwaba nomcimbi ekhaya. Ngiyashumayela kwi conference iqala ngo Friday, ngishumayela ngomgqibelo ntambama. Umcimbi ngomgqibelo emini. Okay. Uma unengane ezu2 imina nosisi wami ngale kacela ke umfana mina ngedwa umfana. Ngivakashila ama holiday before June uma uthi ngenyanga ukuthi ngizoyenza umcimbi. It was July. Mengithi ngibuka ikhalenda no. Lo July lo same day ne conference yasesontweni. Ngangiseyingane. Ngavele instantly ngathi ayi mama mina angikho. Ngiya kwi conference. Umzali wami lo, uma wami ngondlo yena. Kwashona ubaba ngasala noma. So uma kwenzeka leyo incident
same time nami sengiphatheke kabi ngafonela ugogo. Gogo uma wenza umcimbi ngosuku olukuthi ngizokwenza njani? Ugogo wathi no, ngicela wenze nje Ntobeko ngoba ubuthi umtshela uma wakho ukuthi awukho. Ngicela umtshele ukuthi uzobe ukhona. But ngeke uzuhlale wonke umcimbi ngoba uyashumela ntamba ama conference. Into engayenza ngaba khona emcimbini. So I'm trying to say ekhaya uyahlonipha. Ekhaya nguNtobeko Ndlovu. Ekhaya ngizalwa uma nobaba. Ekhaya ngisekhaya. I think kufika la khona mhlawumbe uma angifuni ukuthi sithi uhlonipha ngisho uzuyofa. Angifuni sisho njalo. But uma usondliwa ekhaya, uma isinkwa sakho sisa phuma ekhaya, nanokuthi mina into engenza ukuthi mina ekhaya uma kuzoba nomcimbi kanjalo angithinti lutho. Okay. Angithinti lutho ethengiwe for the period of umcimbi. Angithinti noma sithiwa ukuthenga udrink. Okay. Even uma knows ukuthi mina menginomcimbi they buy something for me. Ngiphuza iOros esendlini. Ngalo day ngashiya okara and rice. Ngathenga nje ibhega ngadla. I'm trying to say awubi hlasa ngoba ekhaya mina umfana. Yeah. Kumele ngibe khona uma usebenza eThekwini mina ngisekhaya. Wayifakela mina imali yokuthenga izinto zomcimbi ngoba ngingane. Kuwena othenga izinto zomcimbi. Yes. Ngoba mengithi angithinti lutho I'm saying in a sense ukuthi angidli lutho. Angidli lutho ukuthunywa ngithunywa ezingane. Yes. But ungathinti ngithinta ngoba it is my conviction as umntwana kaNkulunkulu. I don't think ukuthinta kwami ngoba phela uma engithuma ethi ngihambe ngiyothenga into for umcimbi ngingasayi I might as well not even go for umcimbi ngoba vele angisahloniphanga. So I'm trying to say ekhaya uyahlonipha. Ekhaya uyahlonipha kodwa uma ke mangase nje uNkulunkulu engibusiswe ngomshado nje ngibusiswe uNkulunkulu ngomshado sengakwazi ukuthi nginonkosikazi ma ngicela mfethu nikwenze lokho angisekufika la khona ngithi no njengamanje sengicela ukhoxa but njengamanje ngifuna ukuthatha nje kodwa angisho ukuthini cha ngitshela ngenzi example but I think uyabona kule kuya ngawe njengengane ekhaya ukuthi uhlonipha kanjani. Yeah. Kuya ngawe njengengane ukuthi uhlonipha kanjani. Mina ekhaya sekuze kusho bona ukuthi hayi uNtobeko ningambizi. Ntobeko ningamfaki. Ngoba bayazi angikaze ngibadele not even once. Okay. Yes, bayayazi into yami, bayayibona futhi ukuthi iyaphila. So sometimes abangibisi. Yes. Iziphi inqumo ofisa ngabe awuyithathanga empilweni? Number 1 kunabantu esizwane nabo badelaya iprocess kaNkulunkulu ngempilo yethu. Kunama association engibe nawo ebekumele ngaba ngibanga nawo and I see now ukuthi ukube mhlawumbe ngibanga nawo ngabe ngikude nempilo. Kunabantu abakubambezelayo nje empilweni. Nigida nje endaweni eyodwa ningayiboni. Ayikho into enzima be it friendship or whatever ubudlelwane ongaba nabo. Ayikho into enzima nokuhlukana nomuntu. So ekukhuleni ngibonile ukuthi kunezinto ebekumele ngabe ngiziyekile ngaphuma kuzona. But mhlawumbe ngokusaba nanokuthi uzothini usibanibani uma sengingasazwani naye yabo. I think ama decision nje akanjalo ukuthi ngifuna ukuba uNkulunkulu wangisiza ngingazwana nosibani mhlawumbe ngabe ngikude nempilo ofuthi njengamanje umuntu uyafunda ukuthi cha kunabantu ongameli uassociate nabo. Yes, I'm trying to help umuntu omusha emakhaya othi okay what kind of association okhuluma ngayo ukuthi what kind of friends are you talking about abakwenza ukuthi wena ungakwazi ukuthi ube la ofisa ukuba khona empilweni njengamanje. Ngicela nje ungene ukuthi so that sizoba ne clear picture
Yes. What is it that you're talking about? Benzani kahle kahle. How do you see them so that umbukele emakhaya ezobona ukuthi okay, this is what I need to look up to, yabo. So please go deep. I want to know. Umbukele emakhaya ufuna ukwazi. Yes. Lento yokukholwa inendlela esiphila ngayo esingeke sayibalekela. Kunendlela esiphila ngayo, kunendlela esiyenza ngayo. So kunabantu ukuthi mawubona ake ngithi nje ngiyazwana nomfethu uJera. Ngifisa nje ukuya enkonzweni. Uyabona? Ayimfethu uJera ngifuna uJera, mfethu ngifisa ukuya enkonzweni ukuthi uyelana enkonzweni kaSibanibani. Okay. Uyabona? So abantu labo ongamela uba sondalelise eduze kwakhe abantu ngempela obonayo ukuthi labantu bazo delay lento le ebazoyiphazamisa lento kaNkuluNkulu ekuwena. Kunabantu abaphila izwe. Yes. Kunabantu abaphila izwe bengaphakathi enkonzweni. Kunabantu abaphila izwe abasanokuhleba, abasanendaba, abasabukela abanye abantu phansi. Futhi kunabantu labo ngameli associate nabo. So mina nje ekukhuleni kwami uma one of the things engathi mhlambe yacisha yangibambezela ukuthi sikhule thina singabafethu sikhonza sichomana kakhulu ekukhonzeni kwethu uNkulunkulu. Singayithathi lento yokukhonza as an individual thing. But siyenza lento kakhulu kube ngathi into ye group kanti lento yokukholwa isinqumo osithathayo mase usimela wena. So I think mina umuntu olalele ekhaya ngam-advisor ukuthi lento yabantu abasuke abakusurroundile nama delay abasuke bewaletha empilweni yakho. Hlehla kubantu abakanjalo. Hlehla kubantu abakanjalo kunabantu abangayifisi nje impumelelo ngomunye umuntu. Kunabantu abangayifisa impumelelo ngomunye umuntu noma engazama kangakanani bambukela phansi. Hlehla kubantu abanjalo. Iyabona umuntu oshintsha ubuwena. Umuntu oshintsha the person that you are. Mawunenhliziyo enhle nje mfethu kuba nenhliziyo enhle. Ubona ukuthi lokho engasondela eduze kwakhe. Lenhliziyo enhle ebenginayo isiphelile. Lokhu ukuthanda nokushisekela uNkulunkulu kuyaphela. Ngiqaphela umuntu okanjalo. Ngiqaphela umuntu okanjalo ngoba uzolimaza lento kaNkulunkulu engaphakathi kwena. Siphume esikoleni ngiqede ngo2016 esikoleni. I went straight to a private school, not doing enough research. I'm just talking about my life now. Ukuthi ngiphume esikoleni ngangayenza enough research. Uyabona private school ujabela nje ukuthi ngithola isikhala. Ngangayenza iproper research ama school fees nani kwahamba endleleni kwaba too much because bengikhuliswa uma kuphela ubaba kasekho. So I think izinto engafisa ukuyilungisa empilweni yami ukuthi number 1 lungisa education. My education njengomntwana kaNkulunkulu. I think as umuntu oka ministry it's important ukuba ne-education, it is important ukuba ne-profession, it is important ukuthi uyidevelop wena njengomuntu omusha. Right now sihola i-youth ministry ebandleni kube nzima ukuthi ngithi fundani ngingafundanga. Yabo, so it is a barrier. Uyazi ngamnandi mengithi ngifeka ngithi I'm an engineer, so nani start. So I really wish ukuthi kodwa into eyinkinga yabo once wahlala ekhaya angazi usathane noma kwenzakalani. Once wahlala ekhaya nje i-progress ngeke ngahlala ekhaya almost 2 years nginabo abantu abangangisiza ngoba yazi impilo yami became isonto. Ukuthi the only thing I'm longing for is Sunday. Uma kuphela lesonto I'm rushing to another Sunday because there's nothing I'm doing in my life about my life. Uyabona kwesinye isikhathi ukhonze Friday to Sunday. Hayi ngoba uyathanda. Your life is boring. You have nothing to do. Church is not boring. Ngangizwa kabi. But I'm saying there is a space sokuvuka wena from Monday to Friday. Sokuthi uphelele isonto. Uphele kukhona mfethu ngeke ngaba kanjalo. There's nothing you post when you post church. There's nothing you talk about when you uma ngizohlala nabantu abama professionals. Professionals. Abantu abama professionals ngihleli nabo ngihleli nothisha ngihleli nodokotela la bakhuluma ngamasaral angazi lutho ngesaral mina. Uzokhuluma ngoMishek noAbednego. Uyabo?
kanti ukuthi bafakwe emlilweni. yes kanti siphila esikhathi i-ministry idinga imali idinga ukuthi ufunde kunezinto nje general ka ministry edinga ukuthi ube educated yourself kuningi enye into enzima ekukholweni ayikho into ebhlungu njengokubona umuntu okholwayo nikhonza ndawonye esafarisha ayikho into enzima njengokubona umuntu okholwayo enezinto enganazi izinto wena onazo my wish ukufika kwi-ministry uNkulunkulu asibusise kuyona sikwazi ukusiza abantu yabona nje for instance njengoba siye ephasikeni ngempela kunabantu abathandayo kuye ephasikeni but azikho zona impahla kuyasonke ephasikeni bafethu sonke siyazi so isifiso sami ukuthi ngelinye ilanga kube khona nje umuntu engumsiza mina empilweni yakhe academically empilweni yokuyi-uplifta ngokumsebenzi nangokufunda nangala ekholweni sike sizame lento yokuthi uma mhlambe kukhona into oyigqokayo oyibonayo ukuthi mhlawumbe ayisakuneli noma awusayithandi but engagugile ukwazi ukudlulisela omunye umfowethu ombonayo ukuthi no lo muntu uyastruggle so my wish is that ukuthi kube khona abantu engizobasiza kakhulukazi ngala endlini yokukholwa ukuthi sikwazi ukuthi sibasize bes ngeke ngaba kona inhlangano ekuthiwa iCosas lapha ya e-high school inhlangano yabafundi so ngayibona impact yokusiza umuntu kakhulukazi umuntu omusha so that is my wish ukuthi nje ngiye kube khona umuntu engizomsiza nje noma kwaze ukuthi ayichala ungazeki especially but ngazi nje ukuthi kunomuntu engimsizayo empilweni ukuthi nayo impilo yakhe ibe ngcono yes no kuyezwakala mntana enkosi kuyezwakala kakhulu ukuthi unefiso ezinhle ngabantu uyafisa futhi wonke umuntu aphumelele afike nasekwazini iqiniso ke uKristu Jesu uyikuphi ke ongakusho kumuntu omusha noma umqwashise ngezimo odlule kuzo okay qwashisa umuntu omusha ngezimo odlule kuzo mhlambe mase ke ueda nokumvula amehlo aye phambili ngempilo bazi abantu uhamba nabo right esikhathini esiphila kusona sithanda ukuhamba kakhulu nama trends not everything a trend is good alright yabona so many mina engibhekene nazo is wanting to associate yourself with abantu ngoba ufuna ukubenefita kubona ungabi nendaba nempilo abayiphilayo yabona noma umuntu usumbona ukuthi cha ngathi angisahambi ngendlela eyodwa but usuba nalento yokuthi I wanna keep lobu budlelwane lobu esinabo noma esiphila nalomuntu so engabaqashisa kuyona ababukeli emakhaya ukuthi bafethu asibabheka abantu esihamba nabo kulesi sikhathi esiphila kusona kakhulu asibabheka abantu esihamba nabo akubona bonke abantu esikulento yokukholwa esifuna noma esenza into eyodwa so asivula amehlo kulalento abayibiza ngama red flags i-red flag mawuyibona ikhona ungayizibi yabona uma ubona nje ukuthi imfethu Jero ngathi wenza red flag ungayizibi le nto because uma uyiziba izoba inkinga ongeke ukwazi ukuyiaddressa mayise inkulu because i-red flag phela into eqala incane masiyakhula so kubabukeli baza abantu ohamba nabo thina kakhulu la kwaministry siyathanda ukuzona kakhulu nabantu abadumile yabona siyathanda ukuzona kakhulu nabantu abadumile futhi kwesinye isikhathi abasisebenzeli ngalutho noma abasisizi ngalutho so ama association abantu ozona nabo wenza sure ukuthi uyabazi niphile impilo noma ingafani incamashi 100% but ayibe aligned engabaqashisa ngakhona ukuthi bafethu izimo esibhekene nazo njengamanje zibiza ukuthi uzazi wena zazi wena okay but wami
Because kule show lena we promote kakhulu indaba yomuntu omusha okhulayo aphile ubungcwele. So I'll have to ask you a few questions together with Jerry. Jerry ngizongisiza lapha. Kululeka dadewethu. Yabona dadewethu mina nawe sikayishi. Nje. Uthisha nothapha we. Nje. So because we want to also like create lento okuphila ubungcwele. So I want to ask you ke butwami, do you believe in marriage? Yes, I do. I do believe in it. Yes. Okay. Yes. You do. Ngathi yes wakho ngathi uzothi sekukhona nengibonile. I do believe in marriage. You do believe in marriage? Yes, I do believe it's a beautiful thing. It's a beautiful thing. Yeah. Okay. Usakholelwa nje emshadweni. Uyakholelwa nje entweni ekuthiwa uthando. Yes. Thando. Yes, I believe in it. Angiboni ukuthi singafika kuyona lokungekho uthando. Emshadweni mfowethu singafika kanjani lokungekho uthando? Hey. No ngiyakusho. Yes, yeah, ngiyakholelwa kakhulu kulona mfowethu. Yeah. Kambe uthe uJohn? Cha mfowethu. Okay. Wakwa John? No. No mfowethu cha, hayi. Ebunganeni bakho nje akwazi uyibhala incwadi. Ngeke ngayibhala incwadi mfethu. Ubhalela umakhelwane ukuthi ucela uthando. Incwadi nje zobungane mfethu ngayibhala. Washe waqonda. Hayi cha nganga. Babegapha. Not ngoba babengapha, not ngoba Babenze babengapha. njani? Not ngoba babengapha as per se. But uyibhala incwadi nje lokho wasesikoleni mfethu. Sengisho ukuthi babekugapha yini. Ngoba phela wayibhala. Akaze impendulo. Akaze kwenzeke mfowethu. Kwaze Ukuthi ngithole nje impendulo ethi se yebo noma cha, no mfethu angifuni uqamba amanga. Should babengiprotect noma bebengapha mfethu. Yeah. Khona la kwaze primary school, ayithayi high school angaze ngibhala incwadi. Angaze nje ngibhala incwadi kusukela lapho ke hayi mhlawumbe primary school ebunganeni bokwenza izinto mfethu sibile izingane. Yeah, sibile izingane mfethu. Yabona Jero mfethu angazi ngingayibeka kanjani kulento kuwena. Besikwenza lokho kodwa hey besithina besonto yabo nje bade ngitshela mina ukuthi yabo nje bade ngitshela mina ukuthi misa amatendo plastic hayi bangayonto besidlala after school besibuya kube into esiyenza Saturdays into esiyenza. I remember 2007 I cannot remember kahle ukuthi ngangifunda ugrade ba but say 2007 samisa uThupho lwetende. Yebo le singasamisi ko plastic. No, actual tende sisizwa abantu basemphakathini bebona lento esiphilayo nalento ngoba besiyingane ngaleso sikhathi sasenza yabo lezi zinto ejwayele ukwenziwa oma closing function nathi sasenza iparty yethu. So angifuni uqamba amanga kulezo zinto mfethu zokujola einganeni mfethu akuyona into engayenza mfethu. Ngeke ngikhohlise mfethu. Ngeke ngikhohlise. Sona ubona osisi nje ubona owatela wena. Ngibona? Ubona owatela no Gumtree. Cha mfethu sengikhulile phela manje. Njengamanje ngikhulile I have developed sengiyayazi ngangiseyingane ngalesa sikhathi. Yabo ngangiseyingane. Mfethu sidlalile mfethu lezi zinto lezi khona lokho uphi manje? Lokho uphi manje? Ikuphi lokho manje? Khona lokho kuthiwa usipinda bottle ncebo. Yabo lokho ukholwa lokho groundisa. No, udlala isipinda udlala noba. Mfethu ngeke ngiqamba amanga Jero mfethu saseyingane. Ayikho igame esingayidlalanga mfethu. Ayikho nje igame esingayidlalanga. Yeah. Udlala isipinda bottle. Yeah. So meqonda le ntombazane ke wawenze njani? Baby kiss. How? No, it is an honesty. It is an honesty. Sidlalile mfethu izinto ezikanjani. Ujolile ungajoli wena. Cha nceke inkosi. Cha nje nceke inkosi. Pho umncwa. Ebunga ngeba ngisho njengoba wacobhoza. Cha nceke ngadlula. Waqabula wona. Cha nceke hayi. Umncwa wako uqabula.
cha phela amancengo mawusuthi uqabula ngathi ilokho Mwa. shuthi khona ke nciko kodwa nje Ukholwa kodwa. njengoba ngisho mfethu ebunganeni bethu mfethu Ubona abantu ngoba usho mina 26 buna abantu lapha. into yase primary mfethu ngeke angisakhumbule mina ayikho mfethu into esingayidlalanga ayikho into esingayidlalanga silile primary mfethu silile primary akukho esingakwenzanga ngoba besiyingane Mwa. yes ncankosi So ke bafo la ensindisweni kunamabandla ahlukahlukene and ngikiye kwasentindisweni khona namabandla omthetho. So ke ngifuna ukuzwa la ukuthi uyakholelwa yini entweni ethi mission approach noma nje wena ucorrecteni uqonde straight entombazaneni ufika ucela inamba uyiWhatsApp ucele ilokhuzana ilunch nayo uhambe uyoshaya ilunch nayo intombazana uyakholelwa yini kwi-mission approach? I think zombili indlela ziyasebenza noma kudepend ukuthi wena uthatha yipi vele phela njengami nje ebandleni lami ngeke ngiyibize ngemission approach as per se but into ithi ayiqali kuwena uya ku sister kodwa iqala kuwena ukuthi mawusumbonile ngabe umbonile noma ngabe umthandazelile kuwena but ithi ke usuya kumuntu wakho abantu abasha usukhuluma naye kunosisi engimbonile kanje but mina i-mission approach I think iyasebenza into ekhona esebenzayo mhlambe kulesi sikhathi siphila kusona ayisavamile kangakho but there are people engathi ngibabonile besebenzisa i-mission approach uma uzoyenza honestly if uthi uthandazile akube ukuthi ngempela uthandazile uNkulunkulu mekubonise lo sisi akube ukuthi ngempela kusho uNkulunkulu it won't fail ngempela uma kusho uNkulunkulu but isikhathi esiphila kusona njengamanje Yes. sithi if uzoyenza i-mission approach iyenze from A to Z to the T kungabi khona la futhi yazi ukuthi yenziwa kanjani before uzuyi approach yazi ukuthi okay uma singimbonile usister imapha ama steps esengiwenza ngoba khona abathi benza i-mission approach kanti abayenzi yona once wakhuluma naye ungakakhulumi nomfundisi wakhe it's no longer a mission approach usushelile lapha because uyele wena ngoba mina angazi mhlawumbe ulazi lami lincane but i-mission approach ithi usister uzwa ngomfundisi ukuthi kunobhuti ofuna ukumshada engaka aze ezwe lutho so ngiyacabanga ukuthi uma ungayenza honestly mokuthi uthandazile mokuthi umfundisi ngimbonile usister nangu usister ngimbonile but angakayi kuyena ngiza kuwena umfundisi qala Akushelele umfundisi. then umfundisi mase kwenzela i-mission approach Akushelele. yes but isikhathi esiphila kusona mfethu sithi Man yeah umfundisi akushelele. cha phela ngithi mekuyi-mission approach uthi uyakushelela phela Mongcwele. shuthi uyakushelela Ukuthi wena ngeke uyishele intombazane yoshelo umfundisi. cha angithi bengisasho ukuthi what I believe what bengisasho ukuthi ngiyibona kanjani i-mission approach bengingasho ukuthi mina ngizoyenza njani Okay. cha mina ngokusizwe inkosi ngiyacabanga ukuthi yonginikeza amandla ukuthi ngiqonde ngqo amandla ukuthi uqonde. ngiqonde ngqo yeah Ngeke akushelele. no ngoba mfethu siphila esikhathini la khona ukuthi kakhulukazi thina we are advised ukuthi if ukholwa shada umuntu okholwayo so kumele umuntu I think kumele umazi umuntu outside church halls mengithi umazi kuneyindlela ekwenziwa ngazo emabandleni nakhona futhi phela ukuthi umazi isikhathi eside ngoba uhambo lude liyaqhubeka kungaze kube khona izinto ezenzakala I think le isiza ukuthi ungene kuyona uma ususho uma ususho ukuthi mhlambe ngine period ka 1 year ukuthi njengoba ngim approach manje ngoJanuary December ngiyamshada but ngikwenza yabo ususho ukuthi cha uyena lo angazi inkosi yami ukuthi ubasho kanjani ngoba angazi ngibe sure uyabona but ukwenza ucathi ukwenza uthi hayi sekuyena lo ngoba ngicela ukuma lapha
ngicela kuma lapha babukele emakhaya ngiyazi ukuthi there is a lady out there eyibolela nje umvangeli nkosiyami okholwayo Jesus Yeah. But what type of a girl are you looking for? Yebo Nkosi. What type of a girl nje? Uthi nje. Maybe worship nje Jesu Jeff. Nkosi. Ha. Yo. Wena ufuna uzoshaya idele Masai. mesithomozile nje Hayi, my Jesus. Ngongcwele kakhulu Jesus hayibo. Sengiyezwa ke emakhaya. no Uthi iworship. i-worship Nje ungalo ni worshiper? no into fethu into ithi bafethu into ithi bafethu mina I think umuntu umuntu nkosami engamshada akubo umuntu okholwayo akubo umuntu okholwayo akubo umuntu ogxilile kakhulu ekukholweni akube nje kodwa phela ke ngathi ngangathola umuntu kube iworship kodwa leli lithenga manje mase siwabile sesi Enjani ethe? kube iworship Enjani ethe iworship? kube iworship kodwa elithe Enjani. mase mhlambe Go to details. akube umuntu ophansi mina I'm loud and outspoken nabo mase si loud and outspoken so abili kuzoba inkinga akube nje umuntu ophansi kuzoclash khona but ke cha kodwa nje into ithi akube usisi okholwayo omthanda kakhulu uNkulunkulu okwazi ukugqoka bafethu Alright. hayi inkosi yami angisho ukuthi indwangu uyayazi but ngiyahlanganisa angilali ngiye esontweni ngesonto ngazi ukuthi ngizoqhwana ngakusasa futhi nje mengiyibuka esibukweni ngayithandanga into engiyigqokile ngiyayikhumbula ngiayine futhi so ngiyathanda nje ukuhlanganisa angiswenki but nje ngiyathanda ukuhlanganisa so naye kuba umuntu inkosi yami one fashion taste emnandi simesha inkosi yami amen Ngiyakuzwa. So ke usisi udadewethu uZimkhithi njengoba esaqeda ukukubuza nje lo mbuzo abekubuza wona. Nginombuzo la ukuthi akaze kwenzeke yini ukuthi incekukazi zikubhalele ku inbox mhlambe zibe nesimo sokungathi ziyashela. noma umuntu engakaze eshele but uyakwazi ukubona umuntu ukuthi ama motives angisho ngithi mina noma umuntu engakaze eshelwe ku inbox but uyakwazi ukubona ama motive angaze ngishele futhi awufuqa manga ke cha 6 years. cha kule yaka Facebook nama inbox hayi inkosi yami mangase kube khona usister in Christ okwathi waka inbox wayimina Akaphumela obala. hayi akaphumela Phone obala yakho le ingalala kamfundisi. le hayi ngalala mfethu kamfundisi Wangabaza bo. cha ingalala kamfundisi inkosi yami Lale 2 days nomuphi u24. hayi phela hayi cha phela 2 days Hlale ngibusy ngibusy nami kakhulu Akuthi bunge khona izinto uthi nje ihambe yohlala kamfundisi. ingahlali ibuye ingahlali Wangabaza manje ukuthi khona ababuye bakuthinte ngezikhathi. lo mfethu angifuqa amanga Bathi nje am angel from heaven. angifuqa amanga akekho usister in Christ oke waphumela nje ubala wathi but uyakwazi ukubona umuntu mfethu ngisho kuma comment section uyakwazi ukubona nje ukuthi Ubona lapha kuma comment wena. uyakwazi ukubona khona lo unesimo sokungifuna khona nje into ekhona lapha ya kodwa uyabona kunento engifuna silungise la kunento engifuna silungise ukulike isithombe somuntu hayi kusho ukuthi Nkosi yami usuyamthanda angiboni kanjalo mina angazi bazawana yazi khanga ukuthi uyangena nje la inkundla zokuxhumana uyabona umuntu upostile ulike uyadlula ulike udlula uheart ureact nje ngoheart bake bangene inbox bathi ngikubone ureact ngoheart uchaza ukuthi mase umuntu ecabanga ukuthi usuya mhlawumbe omunye nje mina njoba ngisho ukuthi bayakwenza lokho kanti bangene inbox bakubuza cha phela umuntu osebona ukuthi omunye kunento le ekhona kunento le khona kunento le khona ku Facebook abajwayele ukuyenza ukubona mozo reacta kumuntu mhlawumbe ithombe ilandelana mhlawumbe benisaqala ukuthetha ukento kuba ama friends ku Facebook
ungene kuyena ulike mhlawumbe like 10 pictures mase thatha i-screenshot esifake lapha mase yakutag ethi inceke uchaza ukuthini la obvious lo muntu useyitshela ukuthi uyabo ukwenzelani lokho angazi abanye phela mhlawumbe basuke befuna uphumelo obalo ngoba babona ukuthi mhlawumbe wenza kancane angazi no mina akaze ngehlele mina ngiyengibone bebathekile bafethu ngibona bebathekile ukuthi hayi nakho sebekuza kuthiwa kodwa nje hayi akazi kuba khona umuntu othi nje qhi hayi nami Nkosi yami ongathi seke mina hawu Nkosi ngabe mhlawumbe nginewele Nkosi yami mhlawumbe nginewele Jesu kodwa hayi cha mfethu ngiyasaba ngalapho hayi Nkosi yami ngabe ngiyakubuza ke lo mbuzo kodwa nguyeke luthini olwakho uvu ngokulala ungashadile it's wrong that is I think noma sikhula nje sikhulele evangelini kushoniwe la leyo nto ukuthi sex before marriage it is a sin sikhule kanjalo I think I strongly believe in that and I fully support it yabo kula kamsindisi it is a very painful thing eyenzakalayo kungamnandi ukuthi umukholwa nje uzame kuyalimaleka bafethu bahethana ya kuyalimaleka awukazi uhethe umuntu wena ngoba awukazi ujola cha nami awukazi futhi uthembisa umuntu cha phambi kwaNkulunkulu bafethu mase kube khona umuntu ongathi mina sengamhetha hayi ngabe wayihetha yena kusho njengoba behle nje emakhaya bebukela yes akukho noyedwa ongathi nje wangithembisa mhlawumbe ngamthembisana something sivumelisa sicela ama screenshots aweze bazalwane sicela ama screenshots useyicelele ukuthi aweze ongathi mina ngaye ngamthembisa hayi mhlawumbe ukuthi ngizomenza umama Ndlovu hayi awaqhamuke bazalwane cha ngalapho ke ngangiqamba mangapha hayi bafethu nanokuthi one of the things esiyibukile bafethu sinabo sisi esizona nabo balimele bafethu sisi asikwazi ukuthi singa-eda kuleyo pen mekwenzeka yabo makwenzeka mfethu akwenzeke ngoba ngempela kwenzeke iphutha but asikwazi ukuthi singaphinde wena awujoni ngoba usaba uku-edi pain cha angijoli ngoba I do not believe ukuthi isikhathi asakafiki cha ngithi nje ezinye izinto esiyi-observer esiyibukayo uyabona ukuthi kunezinye izinto othi esithi mesizenza sithi hayi uNkulunkulu nqaba nathi la nqaba ngoba manje mangase kuthiwa mfethu siyazenza sekube khona abantu abakhalayo ngenxa yethu mfethu hayi ngaba siyenza justice mfethu ngaba asiyenzi justice no ngaba siyenzi justice hayi Zimkhithi sho ukuthi uma ungase uhambe nencebo Zimkhithi nje ngabe uphephe kakhulu hala masa ngabe uphephe kakhulu nginganithuma egonizeni nibuye ngeke ithifu singalokho sithi nje Jesu inkosi my God and we need people like him gama lamagama kingdom yabona wena gama lamagama bosisi abasemakhaya go deep ningasondela eduze kwakhe no cha siyabonga sikhonza inkosi uyabasaba futhi basondelelani manje hawu sengisho ukuthi bangahamba nawe awunalutho sungaba right item hayi sikhonza inkosi hayi no siyabonga nje hawu siyajabula bhuti kuba nawe ohlelweni siyajabula nje ukuthi sibe nomuntu ofana nawe Thomoyist ayi Jesus cha siyabonga manje nawe waliphatha ithawula impela uThomoya siyaliphatha Thomoya mfethu Thomoya emthomoya nje uchaza ukuthi amukho ombonayo lapha amen inkosi amen hayi bangeke
I just Cha phela mfethu. Mkhizi. Cha Ithomoyi phela. ngathi neyimanga. Cha tshela. ayivale. Ayivalwe ke manje ngoba Ayivale ngathi khona ithomoyi. ababonana kuyona ithomoyi. Siyaqhwechwa manje. Yeyi. Hey. Cha tshela angisho ukuthi like sengisho ukuthi mfethu ngabe mfethu mhlambe kunezinto ezifile kumina. Akufile lutho. Hayi cha mfethu umjida nje mfethu mfethu kuphelele konke. Kuphelele nje mfethu konke nje. Yabo phela uma ungasafili ungasaboni nje ukuthi hayi cha uNkulunkulu wadala lapha shuthi khona into esi wrong mfethu. Ungasaboni. Ungasaboni cha mfethu ngeke phela. Hayi. Kodwa nje kuyiphatha. Ungaboni ke sidinga uphinde ubone eThekwini, ubone endaweni eyodwa. Ubone nje endaweni eyodwa. Thandaza wami Nkosi. Yiwo Nkosi. Kulo wethomoyi. Bhuti wami bafisa ukuxhumana nawe enkundleni zokuxhumana makaxhumana nawe kephi? Okwamanje nje ngiku Facebook Ntobeko Ndlovu kazingelwayo. Yes. Silapho ngisaka Facebook nje okwamanje. Mhlambe esesingakusho sivala ukuthi kumnandi insindisweni bafowethu akukho lula akhona ama hardships kodwa into efunakalayo ukuthemba uNkulunkulu ukuzazi wena kuzokusiza ukuthi kungakhona izinto ezothi mayifika zikushintshe entweni okholela kuyona entweni owaziyo entweni okhuliswe ngayo nento ophilayo ugada abantu ohamba nabo uqaphele indawo oyihambayo kwesinye isikhathi kuba ngathi uyayitshela makhona abantu ongazwani nabo noma unga-associate nabo kodwa egcineni uvikela lento kaNkulunkulu engaphakathi kwena. Bhuti wami siyabonga ngokuba nawe ohleleni uyisibonelo esihle kubhuti bethu nako Jerry ngala uyisibonelo esihle ngithi. Kanjani manje? Awukanti yatshelani? No mina wena uyajola na? Mina. 99. Ngikhuluma nawe. Ngeke inkosi. Wena uyajola? Ngibuza wena siyajola yini? Wena? Mina ngiyakholwa phela uMntozi ngiyakholwa mina. Mina babukele emakhaya. Yimi kuphela ongcwele. Imina nawe ongcwele, what do you mean? Ithina esingcwele. Imina noZimkhithi esingcwele. eKZN eDurban. eDurban yonke. So uma ngithi ngingcwele that means nami ngingcwele. Angijoli. Amen. That means angijoli. Uma ukhona umjolo ongazela wona, sorry. So kusho ukuthi sorry ke kuwena. Uma khona umjolo ongazela wona. So mina nawe Zimkhithi singcwele. Nawe mekhona umjolo abakwazela wona. Sorry. Bangcwele. Sorry. Usungamthega kumuntu mhlawumbe wake weza ukuthiwa ngithandana naye, mhlawumbe nawe uzokutshela ukuthi shuthi sorry. Hala Masai. Sesiphuma Zimkhithi. Sicela ababukeli. Wena ongcwele. Mina ngedwa, usithina sobabili. Thina sobabili. Hayi. Naseningishiya phakathi. Hayi ungcwele kwela side. Ungcwele kwela side. Inama levels. Inama levels. Beningcwele KZN, ngingcwele South Africa yonke. Hala Masai. Asinayisho. Wena uthe khona usumbokile kwethomoyi. Shukuthi inhliziyo isingcolile. Idila Masai. Shukuthi usunayo enhlizweni. Inhliziyo ingcolile. Hlanza inhliziyo. Hlanza inhliziyo ke. Hlanza inhliziyo yami Jesu. Mina noZimkhithi babukeli sengcwele. Ngicela ukuthi sivele senze kanje. Please like le video. Ushare. Hayi usharele wonke umuntu ushare nasema groupini ukuze bonke babuke umntakazingelwa Nkosi yami echaza ngomngcwele bakhe. Loud note lo season 3 kumnandi kakhulu kusazoba mnandi. Ngicela ukuthi uvele ungenzele nje sibonane kwelandelayo. Zimkhithi kwelandelayo. Thank you so much babukeli. Till next time.